Asikhulisane Talk Show with Njabulo Makhanda. Produced by Bafololo Production. Sibingelele babukele emakhaya. Kuyintokozo enkulu ukuthi sihlanganyele kanye nani kwishow yethu Asikhulisane Talk Show. Lapho khona sisuke sicobelelana ngolwazi ngenhloso yokuthi sikhulisane. Namhlanje sinenhlanhla enkulu ukuthi sibe nesihambeli sethu uMr Jaca ovela eBhubesini. Sizothinta isihloko esibaluleke kakhulu, isihloko sokuthi kusho ukuthini ukutholela ingane emzini womuntu ezomfana, ngabe ibuphi ubungozi, ngabe imaphi ama challenges obhekana nawo. But before singene esihlokweni besifisa ukuthi si-unpack ukuthi ngokwesintu kuhamba kanjani if ufisa ukuthi wakhe umndeni noma ube nabantwana. Ngokwesintu bekubalekile ukuthi umuntu uyinsizwa okhulu if ufisa ukuthi wakhe umndeni udlule kwiprocess yokuthi uinvolve umndeni wakho nomndeni wentombazane, which is iprocess yamalobolo. Uma imndeni esihlangene isimunye isikhiphe izibusiso bese kuba ukuthi ke sekuyiwa kwiprocess yokuthi niyashada kahle kahle ngolimi lwezulu kuthiwa ukucacela, bese kuyima uthola izingane usuyizalela kini hayi emzini wabantu noma emzini womuntu. So sinesihambeli sethu namhlanje uMr Jaca ukuba unpackele, asifundise, asicobelele ngolwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthola ingane emzini womuntu. Sibingelele Mr Jaca. Uzokwethu. Yebo, ninjani? Siyabingelela, siyaphila mntakamkhulu sikezwe lini. Hayi saphila nathi. Besifisa nje baba ukuthi ukusicobelelele ngolwazi ukuthi kusho ukuthini ukutholela ingane emzini womuntu ngokolwazi onalo nangendlela esihambile nje empilweni. Badlala kwethu njengoba eseshilo umfoka Makhanya ukuthi ke ngumfoka Jaca ophuma endaweni yasezasi enhlangwini eHighflex emzini waseBhubesini. Ngiyazithoba nje ngiyazehlisa phambi kwenu nonke sizwe sakaMthaniya. Inhloso yethu namhlanje ukuzocobelelana phezulu kwalesi sihloko akhuluma ngaso njengamanje. Ngiyathemba ukuthi ke mntakamkhulu uyanginikeza ithuba lokuthi ke ngiveleke ihlale phezulu kwaludaba. Nanso ke inkinga enkulu esibhekene nayo, ikakhulukazi thina bantwana abancane abasakhula ezweni nasemhlabeni, leyo kuzala uzalise intombazane kumbe sithi uzalise intombi emzini womuntu ungumfana nawe usemncane ekhaya lekini. La ke efunele sichaze nje okubaleka kakhulu ukuthi kuyicala mfoka Makhanya nesizwe sonke sakaMthaniya, kuyicala elikhulu ukuzala ingane emzini womuntu. Indaba inakala lana ke ekutheni lo mntwana la ngesikhathi ezelwe usuke ephiwe isibusiso naye sokuthi makakhule ngelinye ilanga akhe umuzi, agane akhe umuzi, kube khona amalobolo azokhishwa ngale buka mkhwenyana, akhule kahle azabe unkosikazi egcekeni la komunye umuzi. Kepha ke manje mina mase ngisukile ngahamba ngayothatha ubuntombi bakhe, sengonile ezidalweni zakithi, sengonile futhi ezidaleni zakubo uqobo, sengenze nje icala elikhulu. Ingqikithi yendaba yethu ke ila ekuthenini ke usezelwe ke umntwana, naku ke mina sengimbithisile umntwana wabakaMakhaya. Indaba isekuthenini ke siyilandela kanjani ke manje inqubo yesintu yamahlawulo la ngifisa nje ushidlele khona kakhulu, ngoba into eyenzakalayo isikhathi esikhulu iyalahleka la indaba ekuthenini kufanele kuhanjwe kanjani esimeni sokuthi ke kuyokhokhwa emzini womuntu. Izinsizwa nje ziba nokuthi hayi mina mfowethu ngawukhipha 4000 noma ubaba wangikhiphela 4500 ngihamba ngayokhokha lapha, kodwa manje kubhlungu kakhulu abasafuni nengane yami ngithi ngifuna ukuthi ivakashe ekhaya. Lalela ke mfowethu kithi, uyabona ke leyo ndaba awunayo ingane wena. Okokuqala lapha kulomuzi wone nje kakhulu. Uma ke sesibuyela ke eqinisweni into efanele ukuthi yenziwe, kufanele kube ukuthi kukhishwa inkomo ebizwa ngokuthi umbhubuzo, abanye bayibiza ngokuthi isidiki. Leyo nkomo leyo kusuke kuyinkomo yokwenzani na, eyogeza intombi, ngoba intombi zakulowa muzi usuke sozithukile wazibiza ngokuthi zingabafazi. Ngithi yayibona leyo ndaba yileyo nkomo ke manje ithi mayikhishwa bese kuba ukuthi izothi mayifika lapha ya emzini kaMakhanya, ngoba ngiyimithisile nje mina ngumfoka Jaca ngamisa singane kaMakhanya, izofike ihlatshwe ibese ihlatshelwe ngale ngaphandle kwamagceke, idliwele khona futhi idliwa omama nabanye nje abantu asebekhulile besimame. Intombi azidli, nezinsizwa futhi esazimisela ukuthi zikhule ezigane azidli leyo nyama leyo. Ngicabanga ukuthi sihamba kahle mntakamkhulu. Kubese kube nenkomo yesibili manje ekuthiwa ingquthu. Le yesibili ke inkomo leso kuqondene nomama, ngesizulu sethu kuthiwa isinquthu, ngoba umama ngesikhathi ezala lengane yakhe walala ngesinquthu, wazala lengane esengifike mina ngazoyimithisa ngazoyonisa ezidalweni zakhona kuphi na kwaMakhanya.
angithi yayibona lo ndaba ubese kuzoba nenkomo yesithathu inkomo yesithathu kwemizwa kwethu ke ile kusho ke manje ke eyokuhlawula eqondene nomnumzane wekhaya uphinde futhi ukhipha imbuzi ezimbili ezogeza amagceke lawa osuwonile ngoba phela wonile emzini womuntu manje ke isifiso sami esikhulu bengithi nje nami ake ngicebise izinsizwa ukuthi kungathi ngenkomo nje eyodwa osuyikhiphile ubese wazwela ukuthi hayi sowahlawula kamakhanya usuqedile kodwa manje abantu bakamakhanya bafuna nengane yakho ayikho into enjalo isintu sethu nje kumele sisilandele ngendlela eyiyona siqikelele ngoba kwakona ukuthi ngempela kuzokuba ukuthi ngiyasuka ngiyozalisa ingane kamakhanya kuyiphutha kuyichilo elikhulu le ilapho nje indaba bengicela ukuthi ke ngime lapho sibe siqhubeke mntakamkhulu mhlawumbe nje Mr.Jaca ngiyibuze if esimeni sokuthi umuntu wesifazane nangu uzalisiwe umuntu wesilisa kuyabe umuntu wesilisa mhlawumbe useyahlehlo yabaleka yena kukhona mhlawumbe kulindelekile ukuthi akwenze mhlawumbe ukuze athole intethelelo ekhaya ngoba phela kungene ihlazo mhlawumbe la ekhaya ngobudedengu bakho kukhona angasakwenza yena ukuthi mhlawumbe azame ukuthi athole isibusiso noma athole intethelelo ngandlela thizeni wali ubaba wengane sabalekile naye engatholakala indawana ila ekuthenini lo wesimame uma kwenzakalile wakhula mhlambe waba nayo leyo nhlahla yokuthi mhlambe awathole amatoho kwabe sokuthi humusha leli eliyimi noma elingumfo wamakhanya selibalekile la ngayithatha iresponsibility ngolimi lesilungu kumele kube ukuthi akhiphe yena imali abese athenge imbuzi leyo mbuzi abese ayithengayo ke uzobe seyinikeza ke uyise lo amzalayo athi baba ngiyacela ukuthi ngale imbuzi ngicela ukuthi uyongishwelezela emathongweni ala ekhaya ukuthi mina sengungcolisile umuzwa la ekhaya ngenxa yesikhohlakali sakwasibanibani esingizalisile lo ongubaba kufanele kahlisa inhliziyo ke lapha bese ayithatha ngempela lembuzi abese hambe ayendlini angasenhla abese ayoshweleza emakhehleni nasezalwazini ngokuthi indodakazi yayo ingcoliswe umuzi kodwa ingcoliswe obani yimina oyiyengele ophathe kugcina sekungcola umuzwa la ekhaya ngethemba futhi lokuthi leli humusha eliyimina liyofika ngelinye lamalanga lizolungisa iphutha lakho kufike nje kuba ukuthi umnumzane uyawanqenqa amakhehla noma izithunywa zakulelo khaya ukuthi uyamxolisela umntwana ngesenzo esenzeka noma asenze sibonge kakhulu Mr.Jaca ngolwazi usipha lona ngoba kubalekile ukuthi uyinsizwa usubone ukuthi unile uzame ukuthi ulungise ngendlela eqondile nangendlela futhi okuyiyona ngoba lento ayishayi umuntu wesifazane kuphela kodwa nawe ezinsizwa uyashayeka ngoba ubona izinto zakho zingalungi nje kanti ubanjwe amacala owenzile emzini womuntu kuphinde futhi kuzoshaya ngisho umuntu innocent which is umphefumulo lo ensukwini ulethe emhlabeni so siyacela nani ma fans ukuba ni engage nathi ni comment ni like ni subscribe asikhulisane talk show with Njabulo Makhanya produced by Bofololo Production.